Yebo, ingane zawethu impela sibona laphana kuwelile Mchunu-ke eveza-ke ungaphatheki kahle nokuphoxeka okukhulu. Ngawo-ke amagama ka-ashiwe phana-ke igcwama elisha wabhekise kuyena kuwelile njengoba-ke embize-ke ngogquzu waphinde-ke wathi impela-ke uyaqhuga engazuthi-ke ikhehla elifuye-ke imbongolo emakhaya. Bafethu-ke ngaphandle basikhuluma kakhulu-ke ngicela uba nginithulele-ke yona-ke le nkulumo yegcwama elisha laphana-ke ebelanda khona-ke uwelile Mchunu ngiphinde-ke nginethulele yona-ke inkulumo-ke kawelile Mchunu nani-ke nizwe Ungenaphi nje uma mbomvu uma idlala ingoma zami ngoba phela bonke abantu bayidlala, wena ungenaphi, uhlabekaphi, ungenaphi, uyaphapha wena lolu ugqinzi lolu lokwenza ukuqhuga lapha engathi ikhehla lifuye imbongolo ngizokuphoxa. Ngiyambona-ke lo mngani wakho leli qhawe lakho ukuthi lisa kanjani, kodwa kungaba njengembongolo mina uma ngibuka amambomvu kube senginto engibiza ngogqinzisha. Heyi uMancele kade weyisa kangaka. Hey wazi wasilana abanqekusa ikhanda kulezi ingoma. Yambona uMancele usevele waphakama manje. Usethi mina ngugqinzi, ngibiza ngembongolo. Uthi ngiyaqhuga. Ngangigqhuga bhuda mina ngoba mina ngize ngilimale nje. Yazi ukuthi uMancele wesidelela ngempela yazi. Hayi cha. Hayi. Uyangibhaza ngiyam. Hayi-ke wengane zawethu impela uphilile kanjalo phana kuwelile Mchunu-ke eveza-ke ukuphoxa kwakhe okukhulu-ke ngawo-ke amagama-ke ebhekiswe igcwama elisha-ke wabhekise kuye. Bafethina-ke sembosisite MTV sithi nje impela-ke ake sehle ngobonda idibana kuyona ividiyo elandelayo.